Home of high quality. Ngihlele ntwana eyiphuza ubisi 66. zina neski zinanokucula nangesingisi ninga stidis ngihlele ntwana eyiphuza ubisi zina neski zinanokucula nangesingisi. We tryna get it on the zone every day, yeah we on. Siphuza ubisi funa ucheese funa ukuthini vele usuku ungastidisi. Stepping hot over enemies. Let's believe we gon' make it scene. Understand we didn't pay the greed. Cause I'm on one, I'm on one, I'm on one. We gonna make it our enemies. I'm on one, I'm on one, I'm on one. Know my family is proud of me. It's everything I do, I'm on my knees. Ikamela kuyibiza ukuthi uSpacey eningizimu Afrika ngalesi sikhathi kuyona iHip Hop Central ekseni no Pistos imizuzu ngamashumi amabili 20 kusha lapha ihora lika 11 ekseni. Yona ke enye yengoma le engishoyo yama artist akhona Dolly Studio ngalesi sikhathi so interview one. Ikamela kuyibiza ukuthi uSpacey uthi lifestyle. Uyabona mangabe kuthiwa uconnect lapha ispeaker noma mhlambo lapha ngasebeach ngalesi sikhathi ungayibona usuthuma abafana futhi uthi mabakhithe bahamba bothenga ama-ice lapha no dash nakho konke thi mfana hamba uyothenga lapha ibhodlela ngoba ngiyayizwa ukuthi cha bafethu angazi ngizokwenza kanjani ngizoqala ngapi ukwazi ukuthi uSpacey Crazy Crack Crack Spacey Crazy Crack. Ngifuna ukwazi awungidotsele bafu umbhobho ngala ngoba ngicine ngasabuzile ngisho ukuthi ngizoba umnandi bengoma ukuthi imuphi kuSpacey oshaya ingoma emnandi ngalendlela le engizokwazi ukuthi ngiqhubeke singene njengamanje kuyona i-interview namhlanje osukini mangabe ukhona ngalesi sikhathi donse pen nephepha ngoba kuningi kakhulu engicabanga nawe ukuthi uzofuna ukuthi ukwazi ngoba ekugcineni sothola lapha inamba zabafowethu sizokwazi ukuthi mangabe ufuna ukubabhuka njalo batholakala kanjani mangabe nifuna ukuthi nenze collaboration yini into engase nikwazi ukuthi niqhubeke nayo njengamanje endlini zokusakaza masinibingelele sinamkele kuyiVibe FM ekseni. Sibonge kakhulu ngethuba esilitholayo futhi sibingelele bonke abalaleli emakhaya. Mana ke angikuthole ngicela ukuthi ngiqale kuwena ngala my brother. Sure. Yeah. Angiqale kuwena ngala. Sure, nazo. Ake sizwe ke bafu. Sure. Khamba kahle bafu. Ku-right bafethu kuhamba kanjani? Number 1 mfowethu ngase ngihlasela icrew endinganje studio yazi ngithukile ngase ngithi awu mhlambe ngene iforum mhlambe uFistos ukhona igama selishele hip hop engashiwo bafowethu njengamanje sikhona kwi Hip Hop Central bekumele ngabe nifikela lapha kumadolo nithi ukungibriefa kancane ukuthi kunomsebenzi okhona ophumela kodwa ngifuna ukuthi before nginibuze imibuzo ngifuna ukuthi mfowethu usethule ukuthi ubani igama nanokuthi mhlambe e-studio into ekulethile wena yini before uFistos akubuze yakhe imibuzo. Okay, igama nguSpacey, igama nje liphelele uSpacey. Sure. Then elomculo ngibe uSpacey yebo ngizalelwe eHammersdale ngakhulela khona ngokomculo nje ngenza umculo iHip Hop iTrap ngirecorda ngaphansi kweSame Vision Records ekhona lapha eHammersdale. Yeah. uSpacey mfowethu ngifuna ukuzwa kuwena ngizoqala kuwena njengamanje ngoba vele ngiqale ngengoma yakho uma ngabe sikhuluma ngoSpacey sikhuluma nge-individual artist noma njoba nithe Spacey and uCrazy Crack Yeah, uSpacey individual artist. uCrazy Crack enye individual artist le ngihamba naye nginayo la studio. Ide njengamanje nenze njani ihlanganise iproject eyodwa into angaze uchaza ama projects ahlukene yebo but si advertiser wona ama projects ethu advertiser wona yes as sizoba ne launch futhi kuyona le nyanga ezayo yango September. Yebo mfowethu njengamanje asithi yini le oyikhiphile njengamanje le project ophezwayo ngoba ngiyabona i lifestyle iyona ingoma le
engaphansi kweproject ephumile. Yebo, ingaphansi kweproject ephumile engayikhipha ngomhla ka-24 March kuwona lo nyaka lo. I-single track i-EP noma Under i-EP. Under EP. Yebo, enkhipha le-EP enengoma eziwu-7. Yo. Hayi mfowethu angazi nokuthi ubulwa yini noma mhlambe ngoba ngizwe beat indlela enamandla ngayo yazi sengathi makudlala beat kube ne-cipher lapha phakathi freestyle kancane sibheke ukuthi kuzokwenzakala. Mfowethu uqale nini umusic ngoba ngiyabona ukuthi ngempela lento isihlangene futhi ngiyayizwa ukuthi cha inabo professional phakathi. Uqale nini umculo we-hip hop? Umculo we-hip hop ngawuqala ngonyaka ka-2009 nakhona ngigqugquzelwa amanye ama-artist engangwabona e-high school yenza lo mculo, so ngaba umuntu owuthandayo-ke nami umculo, then ngaqala ngahlanganisa-ke ngizama ukuthi ngithole indawo engizorekhoda kuyona. Ngakhuluma no-cousin wami owayenomngane wayenekhompyutha ngaleso sikhathi, so benza something ukuthi kugcine ukuthi kuhlangane umculo. Then after that later on in 3 years kwasho ukuthi yafa le computer lo voice lo ngirekhoda kuyena. Ngahlangana no PK Mncwabeke, then lapho kwase kwavuka i-Same Vision Records okuyiyona namanje ngisa-under yona. Uyabona bengisathi ngifuna ukubuza space amanye ama challenges ohamba wabhekana nawo, so usunginikezile yodwa ukuthi kuhamba kwafi icomputer kumbe lapha i-laptop noma i-computer le othi yahamba yafa engangade nirekhoda ngayo. Kwakuyi-computer. Mfowethu enye into ebabuhlungu kakhulu uthola ukuthi nama-artist kulahleka lapha u-hard drive senenze wonke umsebenzi usuzophuma umsebenzi and usuthembise ngisho abalandeli ukuthi kunento abazoyithola and ama-date wabeka eduze. Yini mfowethu okwenzeni wangena ngoba umjito usemncane and ungene kwi-hip hop? Imiculo khona amapiano, khona omaskandi, njengamanje kukhona igospel ubungakwazi mhlawumbe uhambe uyomotivate abantu. Wakhetha i-hip hop wenze yini le ekwenziwa waze wathi cha ngikuzwile ukuthi utheni kunamajita owathanda ngaleso sikhathi, but yini ushuza ngoba ukhona umuntu akawuthanda umculo but angawuculi omunye kodwa bewuthanda lenye i-artist kodwa acula omunye umculo wena ungena kwi-hip hop? Yini ubizo lakho lolo lwenzuzwe fikele hip hop state? Ukhazini wami kahle wayethanda yona i-hip hop lapha ekhaya, ehlezi nje edlala lezi ngoma zo Da Game olontunjana o-Dr. Dre. So kwahamba nami esikoleni ngagqugquzelwa yilaba ababewenza lo mculo lo. Yes. Then ngagcina ngi-end up ngenza umculo-ke nami ngale ndlela esengiwenza ngayo. Ayi isikhathi njengamanje umlaleli Vibe FM ngabusanda kuyivula iradio, sikhuluma lapha noSpace, sikhuluma lapha no Chris Craig eNingizimu Afrika. 3 minutes to kamanqi lapha indaba zika 11. Kodwa nje manje ngifisa ukuthi sihambe selapha kule ngoma le eka Chris Craig. Igama le ngoma lithi Living Large. Mangabe sibuya selapha kwimanqampunqampu noma Msomi bese siqhubeka nezinsizwa emvelo lokho bese sisiza ukuthi yini wena oyizwayo usekhaya ngalesi sikhathi. Nayile ngoma le We live in large. Isikhathi umasa sikanje 18 minutes to 12 o'clock, 18 minutes to unjinji. Siyabonga kakhulu lapha kumanqampunqampu gamanqa kwahora leseka 11 emini. Sibonga kakhulu lapha kuMamsomo uzobuya nezigcwele. Njengamanje siyaqhubeka ne-interviews, siqhubeka nohlelo Hip Hop Central. Mangusanda kuyivula iradio ngoFistos ngala emsakazweni Vibe FM. Sikhona ke ngifuna ukuthi ngoba ebengidlala lapha ingoma iartist esobuya sike sithi ukukhuluma phezulu ngoba besisakhuluma lapha noSpace ama-artist la awu2 afikayo alethe lapha ama project wabo ahlukahlukene endlini zokusakaza. Chris Craig Living Large ukhona naye sithe sayidlala lapha ingoma yakhe emnandi kakhulu ngendlela esimanga. Ngifuna ukuthi siqhubeke ngizwe kafushane ngoba besaqhubeka nawe bafo Space eNingizimu Afrika. Sifuna ukuzwa kunombuzo bengisakubuzile la ukuthi njengoba kuwena okay ungiphendule lo mbuzo lo ngoba ushilo ngaze ngabuza ukuthi yini eyakufaka la. So mfowethu kunesikhathi la ukuthola ukuthi abaculi abe hip hop bafisa lapha ukuthi
ake sithi because umculweni uthi ufika ube uyi upcoming artist wena njengamanje usuphushile usunemisebenzi emingaka ucabanga ukuthi uma ungathola ithuba imuphi artist ongathi ufuna ukwenza lapha i collaboration naye ukuthi ushayifisha nje mhlambe ama genre yenye genre noma kuyona i hip hop mhlambe artist eseli ngathini eselithe ukukhula kulama artist akhona njengamanje imuphi ongakuthi ngajabula manga ngithola ithuba ukuthi ngikwazi ukucula naye nanokuthi yini engenza uthole isikhathi esifana leso uthi uyafisa ukuthi uthole lelo thuba lelo into umuntu engingase ngifise nje ukuthi ngisebenze naye KO aboKwesta cause bashaya umculo lo onyakazisayo nje wenza abantu ukuthi bajabule nama punchline abo nje ngiyacula nje nama flows abo bayangigculisa nje kakhulu mfethu ngiyakuzwa kakhulu ngizocela ukuthi sike sinike ithuba ngoba nihamba nibabili e-studio sike siya lapha ku Crazy Craig ngifuna ukuzwa kuyena ukuthi yini mhlambe esingathi mangabe sikhuluma naye so besibuye sivale nakuwena bafo sikwazi ukuthi nisinikeze nama details njalo njalo nokuthi nitholakala kanjani nezingoma zenu abantu abafuna ukunilandela bafo sengikuwena njengamanje ngicela ukuthi ubingelele umlaleli we Vibe FM right mfowethu mfethu sibongethuba ukwanele ngqobo lo owaziwa ngoCrazy Craig nasemculweni mapholo yebo sibonge bafo kuhamba kahle kodwa kuwena mfethu mfethu yonke into igrand kodwa noma ngithukile ihip hop uma sengizovele ngihlaseliswa abantu abaningi ngabe ngisathuka ngingedwa e-studio uma sekufika abantu abaningi kodwa ke akunankinga bafowethu uma nje ithuba silithola sikwazi ukuthi sithole ithuba elifana leli siphusha umsebenzi mfowethu busayichaza igama ukuthi ubani usuka kuphi njalo njalo ungenelini endimeni yomculo sure nje bengisho nje ukuthi igama la ngempela lami engaqanjwa nebazali ukwanele ngqobo so ngase ngikhula ke sengithola nalo uthando lomculo hip hop ngagcina nami sengithola ukuthi igama lami ligcine liku Crazy Craig yes semza futhi representa yona le vision engihamba ngayo bona lo hlobo lomculo ngilwenza ufeature ngenza i-trap you find ukuthi it's punchy, it got melodies, the trap futhi it's for a good time really sonke stories suka sishiwo lapha suka sishiwo in the sense that ukuthi uyakwazi kodwa ukuthi uphinde uvibe naloso simo noma ngabe sinjani so umculo njengathi it sticks on ukuthi tell the real life stories true melodies and have that vibe njengoba futhi sabantu sithi senza ama event throughout the year so must wenza la event must have that signature sound of which you want umculo siwenza uphuma under the same vision records mfethu ulithola kanjani leli gama leli elika Crazy Craig lifika kanjani ngoba ngicabanga ukuthi wawunegama lakho manje leli gama alichaze ulithole kuphi leli gama ngoba kwesinye isikhathi uthola ukuthi linomlando igama lomuntu sure legama kahle laqala lu Crazy there was no Craig on the side yabo yes so Lou Crazy was basically for crazy nje ukuthi lo muntu lo osuke leso simo sokuthi the story afuna ukusishiya sisho regardless of whatever situation akuyona yabo sure so once you get online ubone ukuthi there's somebody else who too crazy like no gotta give me igama lami a certain meaning yabo make it be that different because it represent omunye umculo of which is story some basically so it ended up being Crazy Craig. So uhlangana phi nomculo owe hip hop umculo we rap emiculo eminingi kanje so wena ukuthola phi lo mculo ngoba sengibuzelela kubafo wena ungena kanjani ngoba ngiyabona ukuthi lento ingaphakathi segazini ikuthola ukuphi ngasiphi isikhathi muphi unyaka oqala ngawucula it's crazy because indaba yomculo mina I'm that person wakhulela emakhaya yabo emakhaya Dudu le South Coast so mangikhulela khona I take time mhlambe makuvalwe ikole yabo get to visit the urban areas of which nama township umlazi get the suburbs along iTheku of which are relatives so you get the opportunity ukuthi let's say so ubone DSTV and you get to explore more about hip hop but at that time it was never that ukuthi ingaphandle kakhulu but if uthola ama platforms just like indie show channel O and stuff yonke le companies zenye isuke nazo zuveza and then you get to fall in love with yona because it's what you do during the day vele usukuhleli and then falling in love with yona in early 2000s nje kokuse I think it was that phase of all young money and I spend most of my time ngolandela umculo now I got to take indawo engihlala kuyona and get to express it through
lo mculo that I fell in love with, of which that's how I ended up ngaqala basically ngithi hip hop, and then now we start as more modern, and then we get to do nasi trap man. Mfethu injani support kuma rural areas kakhulukazi ngoba ngiyazi ukuthi ikakhulu mangabe sikhuluma ngendawo ezisemakhaya umculo ofana nalo cishe kube umculo othola ukuthi abanye abantu babe bangawu-understand number 1 abantu abadala bethi lo mculo uzokuthatha ukubeka ephi noma okay umculo abanye basenale yanto ukuthi umculo nenhlamba abazi manje ukuthi kunama event amaningi enziwa yiwona ama artists la ukuthola ukuthi futhi event eya hip hop kuphela, so i-understanding ingakanani uma uyikomparisha na la emadolobheni. Emakhaya i-support ikhona ukuthi uyayithola emakhaya i-support, ngiyakwazi ukuthi nigqugquzeleke nibone ukuthi cha labantu laba bayizwa into esenzayo ukuthi vele yabo bafo as an artist I feel like ukuthi umculo wakho how you express it uhamba kakhulu nendlela ukuthi wena ukhulise kanjani. So I can go with hip hop but knowing ukuthi mase ngikhuluma istory sami mina from indawo engiphuma kuyona, let's come up as a story as respectable okuyi story sokwakho, not ukuthi sekuyi story sothi mhlawumbe we looking at hip hop as a violent side of it. How about ukusebenzisa hip hop ukuthi silungise imphakathi, siba educate, sibatshele some real life stories esuke sihamba phezulu kwawo each and every day. So with us dog, it's just to have that vibe, and then sikhuluma story, and then obviously there's a business side of music. That's why you find us drama events, that's why you find us music where it's available everywhere. It's not that music kungathi unenkinga ukuthola, you're able to find it on Spotify or YouTube easily. You just text it and then it pops up. Indeed, we under SM Virgin Records, and even other artists they do pop up after you just click to go Crazy Craig. That's how active we are. Mfethu omunye umuntu ongazi because ngidlalile ingoma yakho la ethi Living Large, so umculo wakho ubase kuphi ngoba ngicabanga ukuthi abanye abantu ukuthola ukuthi mangabenza ihip hop uyadisa kuphela noma wena wakho umculo omuntu ungathi nje manje makahamba udownloada yini angafika ilindele ushahlobo lomculo umuntu nje ongakhona ukuthi nje kahle ekwazi ukuthi nizokwazi ukuthi umbeke esithombeni ukuthi yipi indlela yomculo owushayayo. Sure. Mina mfowethu ngishaya i-hip hop. Sure. I-hip hop le hip hop le esingathi it's a modernized hip hop. Le hip hop enama instrument of which anama melodies awuphila. So umculo kahle kahle ophilisayo. Umculo okwazi ukuthi uvibe ngawo. Umculo okwazi ukuthi ukuthola kwesinye isimo ugcina usukwesinye isimo because now umqondo wawo of which it's aimed at elevate mhlawumbe even your emotions when you find yourself ukuthi usesimeni la ungena lo muntu oyena uyakwazi you wake up during the day and then you vibe to it. As I've said ukuthi right now is into sipusha kakhulu iyona i-project le ephumile Energies EP of which inama tracks awu 6. Sure. Beautiful piece of work nje imnandi. It has more ufuna ukudance, ufuna ukulalela, ufuna uba semathandweni, ufuna ukuzizwa wena ukwisimo esikuthi right ngokulalela umculo. I'd advise ukuthi uhambe umuzwa lapho Crazy Craig eKitchima ko Living Large ongaze ngaphola of which it's a jam that is more trippy but for the clubs futhi fitha nje kamnandi. Sina namanye ama artists of which we work with kuma projects of which we have a cute band of which I also work with my brother here uPK Mncwabe, and we've always work as a collective with the gang. So whatever projects umuntu esekuyenza you must know ukuthi ukhona omunye uzovela lapho because we move with the same vision records Juba Sampa. We're business kodwa ihambisa ama artists amaningi. So bafethu before ngindedele ngoba ngizondedela kodwa ngifuna ukuthi ngiqale la khona la ngifuna ukuqala khona masibuya nizosinika ama details yonke indlela ukuthi nitholakala kanjani bafethu. Njengamanje mlaleli 12 o'clock endlini zokusakaza uhleli no Fistos ukhona lapha uSpace ukhona lapha uCrazy Crack. Momrapper nje bengike ngathembisa lezi insizwa zangithembisa ukuthi cha ngeke ngizoke ngizwe lapha i-freestyle bafo awukungiphe mfowethu awukungiphe noma ngabe yini nje into ei-freestyle ngenze ngidlala i-beat awungiphe nje noma ungabe ubani ofisa uqala engishale nje ama lines kukwena ukuthi uzowashaya ama lines hamba kanjani ngisho noma ngathi ungashaya u100 bars kukwena mama ufuna usigibela ngo200 bars bafo ake size ukuthi mhlawumbe uzokhona yini ukugibela. Night beats. Oh, there's a beat. Yeah. Hey, Started on each other. Spursy. Yeah, no, it is. Hey, You know that.
It's real music we on. Hey. When I go in, was a pill and a vid. Man, I'm freshed up when I'm trying to pull in until I'm the realest in the game. Watching me nine night. I'm like a radio DJ. So sagas and palma when I go. Awesome, fate. Hey, so sagas and palma. Hey, macho. Yeah, to loser. Yeah, flash of Let's it. go, fam. Hey. Okay. Yeah. Sikala phansi. Hayi ungayiqala mfethu ungayiqala baba. All right. Hey. Sure. Hey. When I go in, was a pill and a vid. Man, I'm freshed up when I'm trying to pull in until I'm the realest in the game. Watching me nine night. I'm like a radio DJ. Zoksagaza ngempama when I go up. Yeah. Angike umfowethu too. Forget about the bandit, Space mfethu ake sinike uChris mfethu. Take this. What's going on? Okay. Hayi awubuze Chris mfethu sike siza siqale phansi le beat. Yeah, it's kind of nice. Let's go. Azami. Okay. Let's take this. Hey. Spin about Hey. that. Okay. Yo. Akazi kwabalula kodwa sihlale siphokophela sifuna ubukhasikhasi nesaka mase siphusha isitayela abafethi bami umndeni wami sifuna impumelelo. She said show me your friends khona ngizokutshela imphumela ukuthi izoba yinhle noma uzoqhubeka ubhayisa ukuthi bohlala benawe noma bakushiya emazweni siphusha ubusuku bonke namagenge sodala ekseni. I just wanna have a meal before ngingene ethuneni. Awusanayo. I know. Isikhathi njengamanje mlalelo Vibe FM mangabusanda kuyivula 10 imizuzu before kushona kanjani lapha ihora lika 11 ngalesi sikhathi siphethe lapha uSpace siphethe lapha uCrazy Craig. Bafethu abantu bafuna ukuthi benibhuke nikwazi ukuthi niperform endaweni ezifana eziphi ngoba ngicabanga ukuthi ama artists amaningi omunye mhlawumbe uzothi cha mina ngiyakhetha ngikhona ukuthi ungangibhuke endaweni ekanje. Ngenze ngikwazi ukuthola nina nivuleleke kangakanani makhona umuntu ofuna ukuthi so noma ngasi event but kuna something engiyenzayo mina yayiphindawo ukuthi mina cha ngiyafika endaweni ukuthi cha uma ungangibiza endaweni efana nale noma nifika kuyona yonke indawo as long umuntu kuyindawo ephephile nendawo enabantu efuna ukuthi be entertain kuyo. Ngayithanda futhi nangendlela evale ngayo ukuthi indawo esafe emnandi esokwazi ukuthi sisebenze kahle kuyona. Well thina sisebenza under inkampani la kade ngilongisho kakhulu mawuzokhumbula umsakazi la ku-interview ukuthi is under the same Vision Records. Yes. Which mawungena nje lapho it's whether kuyo social media noma ikephi same Vision Records ungena uthi ngicela ukubhuka uCrazy. Asithi ke mhlawumbe kuyafika ke lapho ukuthi otha kwazanga uinboxa inkampani direct. Welcome ukuthi ungene Crazy Craig because khona social media go Facebook go Instagram Crazy Craig nje. Crazy Craig kuna kama Crazy Craig nje ungene phansi Crazy Craig drop me that inbox usikhuluma ukuthi ufuna sizosebenza ke kube mnandi because thina asina umculo singathi mhlawumbe khona la ungangene khona because umculo wethu is basically ucover all ama aspects empilo zabantu. So if you have an event, you have a setting, mhlambe ekhaya ufuna sona ndesa khona singafika futhi. Just book us sixoxisana ukuthi sisebenze kanjani asikhinkinga. It's Same Vision Records nje Crazy Craig lo mawuthi umthola Same Vision Records ma online platforms. Mfethu Space bafo utholakala kanjani kwena einkundleni zokuxhumana umuntu mangabe nje ufuna ukwazi ukuthi ekhulume nawe noma mhlambe ecela lapha ifisha kuwena nje noma ngabe yini angafuna ukuringa nawe. Nakumini iyona Same Vision Records uzongithola nje kuyona mawuthi mhlawumbe ufisa ukungibhuka okanye ufuna i-feature then einkundleni zokuxhumana uzongithola nje ngo-Space. So abantu abaningi babuye babe nenkinga yokubhala leli gama uSpace kahle uSPERCY. Then uzobe usuyangithola ke lapho uzobe usuyang inbox uyachaza ukuthi udinga i-feature okanye mhlawumbe ufisa ukungibhuka.
elokuvala nje kwena Space Bafo ungathini nje kubalandeli nakubalaleli bonke nama supporters wonke ngasiwa we hip hop awumculo eNingizimu Afrika iphi nje into ongathi uyicela kakhulu mabengayenza le into so uzokwazi ukuthi nawe ukwazi ukuthi uqhubeke phambili nomculo iphi into nje ongathi uyacela kakhulu kubona umlaleli noma ama supporters omculo eNingizimu Afrika hayi ngicela kakhulu kubalaleli ikona nje ukuthi basisupport ukuze nathi sizokwazi ukuthi siphumelele senze yonke into esifisayo nakuyona nje lento esizamayo kune lonto njani function esobe siyenza ngomhla 26 sure mhla 26 September so lapha ya kahle kahle besamukela wonke umuntu oyi artist mhlambe umuntu uzofaka leyo mali eshiwo lapha e100 then mase siyakhetha ke kulawo ama artist azoperforma lapho uthi mangaka ama artist azoperforma because makuphela lo nyaka futhi sizobe sine event yokuvala unyaka esiba nawo yearly kulonyaka kuzobe kowe6 siyenza le event and iyakhula njalo unyaka iyakhula mfowethu igama layo ke yona isport yebo leyo qale siyenza emazororo village eHammersdale yes leyo qale siyenza kuzobe kuyifunction yokwamukela nje ama artist ukuthi ayiveze nawo into ayenzayo then siqhubeke nawo mawuthi ayafisa ukuthi aluntu njani abawinayo bazobisebethola ukurecorda la eSenvision Records mhlambe leyo EP yakhe mafuna ukurelease EP record leyo EP uzothola ama beats then sizama ukuthi simpush ngendlela somphusha ngayo then later on kube double EP la esobe siveza umsebenzi wethu uwoka Crazy Crack okuyi energies then kube anchor leya release yimi hey bafethu nginifisela mina impumelelo umsebenzi wenu muhle kakhulu ngifisa uma senibuya la noma nizobe nifikela kumadolo but ngibona ukuthi nawo lama artists noma ngelinye ilanga ngikhombe ukuthi nala majita mhlambe senivela kwezinye zeindawo ebengingacabanga ekusona mina kodwa engibona ukuthi sekukhona abanye ama artists engibona ukuthi asekhulile nawo futhi into engiyithandayo ile eniyenza ukuthi niphakamise namanye ama artists asemancane ningathi cha ngoba thina sifuna ukuthi mase sifike kuleli zinga makube yithina kuphela abantu abazokwaziwa bafethu nginifisela impumelelo kakhulu ngenxa yesikhathi bafethu siyabonga ngithemba ukuthi sohlangana nezinkundla ezokuxhumana ne live recording le ngiyayicela nami ukuthi ngibe nayo uzoyithola nje Fistos yabangena khipho bese siyithole umphakathi abafethu sengiyodlulisa umlayezo nakumadolo ukuthi cha benifikile right okay yamsakazo di Vibe FM isikhathi njengamanje 11:56 ama artist ebekade yakhona uSpace uhamba lapha no Crazy Crack eNingizimu Afrika nemegama nguFistos umngani wami ngiyaphuma ngiyavalelisa njengamanje ungangishala lapha ku 0729040900 mangabe kukhona something ofuna ukuyisho noma ufuna ukuvalelisa Kanti lokho ngizophuma lapha ngengoma emnandi kakhulu ka Drake ethi neFistos ethi best I ever had njengamanje kodwa uma ukhona usekhanga lesi sikhathi Tell her, babe, I'm tryna know you better. I got a feeling this might last forever. I cherish you for real, you my treasure. I ain't looking for no backstabber. Can I trust in you? You my soldier. You can talk to me, you need some closure. Tell me who you are, tell me who you are. And I'm looking for the fucking closure. I live a life, baby, you won't comprehend. I live a life, baby, you won't comprehend. Tell me who you are, baby, tell me who you are. Tell me who you are before we get to live a large. Tell me who you As are. I'm looking back, yeah, we've been surviving. As I'm looking back, yeah, we've been surviving. Yeah, give us the money. We wanna live. Yeah, give us the money. We wanna live. Yeah. They call it the guap, they call it the cheese, they call it the mullah, they call it the zag. I want it all. I want it all. Hey.
manje ngifuna lokuphila